Siphinde-ke sikwamukelelana-ke kwi-channel yakho-ke Amaphupho la sisuke sibhekele khona-ke amaphupho ngokuhlukahlukana kwawo-ke. Ungakhohlwa laphana-ke uku-subscribe-a, uku-like-a kanye nokushera-ke. Namuhla-ke sizobhekela-ke iphupho elimayelana nenkonjana. Uma uphupha inkonjana indiza, incazelo iba namandla amakhulu kuncike ekutheni indiza kanjani. Ukuphupha inkonjana indiza iphakeme ezulwini, indizela phezulu. Lokho kusho izifiso zakho nezinhloso zakho kuba zizofezwa, uyokhuphuka uthole inhlahla noma impumelelo oyilindele. Lokho kukhomba ukuthi impumelelo iseseduze-ke. Siphinde sibhekele laphana-ke okwesibili, uma uyiphupha indiza ibheke kuwe, izindaba ezinhle ziya kuwe ngokuqondile, mhlawumbe ucingo, imali noma umuntu obalulekile ozofika ekhaya. Uma uyiphupha indiza ibheke kude, lokho kusho ukuthi usuzohamba uhambo noma izinhlelo zakho zizokwenzeka kancane kancane futhi kungasho ukukhishwa ezinkingeni ukundiza ngaphezu kwazo. Uma indiza kanye nezinye lapho-ke isuke ibiza nabanye inkonjane, ukusho umndeni noma abangani okuyibona bazojabula kanye nawe noma impumelelo engeke ibe yodwa-ke. Siphinde sicaciselelana-ke ezweni-ke labeZulu-ke lana kuthina inkonjane endizayo letha izibusiso ezivela kude. Ngakho-ke liphupho elihle kakhulu lokwenza imithandazo nemisebenzi yakho-ke. Siyabonga-ke, ungakhohlwa laphana-ke uku-subscribe-a-ke noku-like-a-ke nokushera-ke.